Molweni nginibingelele kuzo zonke indawo la ukufinyela khona le channel. Igama lami nguvusi mavusana kwi-channel ehamba phambili. Inkulu indaba ke lapha nawe ngane zakwethu sila esikuthola khona ke indaba ke ezenzeka emculweni kaMaskandi. Ukhungathwe ife elimnyama ke umculi kaMaskandi uMenzi odume kakhulu ke ngengoma ke yo my friend ke lapha nawe ngane zakwethu. Ubhale kanjena ke lapha na epagini lakhe uthe sengifisa ukuyeka umculo, inkinga angisenayo enye indlela yokuphila ngaphandle kwawo. Ungihlukumezile, inkinga ngiyamdinga umuntu ongangeluleka ngalomculo ngoba ngiyawuthanda. Kodwa into ongenza yona iyamangaza. Ngisebenzile kakhulu ngalomculo ngaze nganethemba lokuthi sengingakwazi ukwenza ikhaya libe ngcono, kodwa akuzange kube njalo ngoba nezindlu ekade ngizakha azikapheli, nezimoto lezi kade ngibonakala ngiyithenga azisekho ke lapha nawe ngane zakwethu. Lamazwi kade eshiwa uMenzi ke lapha einkundleni zokuxhumana. Uqhubeke wathi bekwazi ukuthi unemali njengoba eqashwa ngapha nangapha, kodwa ke akubanga ke njalo ngane zakwethu. Abantu abaningi ke basola ukuthi uMenzi ke lapha mhlambe ke inkampani ke angaphansi kwayo ke lapha nawe ngane zakwethu edala lokho. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ke sidibane lapha kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile, ucinze subscribe, ucinze nebell ukuze uzohlezi uthola njalo ama notification emas posta ivideo entsha si channel. Siyabonga.